Nginibingelele babukeli be-Black Life kuphi nakuphi la nibukela khona le channel ngiyanibingelela. Onibingelelayo ke ubaba umprofeti uHloka Bathakathi umprofeti uNdlovu ngiphansi endaweni zasemhlanga la ngikhona. Namhlanje khona into engifuna sike sithathe ithuba sike sishare ukukhuluma ngayo. Ngiyacabanga ukuthi khona omunye nomunye engamsisa. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi yini eyenza abantu bacebe, yini eyenza abantu bangacebi. Ziningi izinto ezingenza abantu bangacebi empilweni. Umcebo futhi uphuma ngeindlela ezihlukene. Kodwa namhlanje khona engifuna sikhulume ngayo, enye engele engifuna siyibheke. Le engele le ngicabanga ukuthi wena mlaleli nawe mbukeli lapha ekhaya ingakusiza ikulekelele ukuthi ukwazi nawe ukuthi uncedakale izinto zakho sihlangane zibe right. Into yokuqala ke ebengifuna ukukhuluma ngayo, kunomuntu la ongibukelayo namhlanje othi mina baba Ndlovu ngike ngazama amabhizinisi akazange asebenze, ngike ngazama ukwenza imali akuzange kwenzeke, ngike ngasebenza kodwa kunokuthi ngibe right ngibe seyikweletini. Usila esikhathini la khona unyaka uphela, ayikho into ebuhlungu ukuthi unyaka uphele ingabikho into othi mawubuka ubheke emuva uthi nayi into engiyi-achievile throughout the year. Kunomuntu oselahle ithemba ku-2021 othi uyazi ukuthi eyintweni engiyizamile awukho umehluko engiwubonile. Namhlanje ke mbukeli khona into engifuna ukukuthulela yona engineshow ukuthi izokunikeza i-enlightenment ekuthini ukwazi ukuthi uphakame. Ngifuna ukukhuluma ngamandla omcebo nangamandla ombuso wamanzi. Empilweni ziningi izinto abantu abayi-involve kuzo makuze baphakame empilweni. Abanye abantu bayayi-involve kwi-Illuminati, angeke ke ngichaze ngayo kakhulu, inama levels anayo, yenye yama secret society ephakamisa abantu. Kunama signs ke akhona uma umuntu ekwe-Illuminati. Mase kuba khona abantu abayi-involve eyintweni ezahlukene ukuthi bacebe. Today ngifuna ukuthi kodwa sike sibheke amandla ombuso wamanzi, ngoba into iphutha umuntu angalenza makafuna imali ufike aye kudokotela athi dokotela ngizothenga isigubhu. Isigubhu sisodwa into engasho lutho leyo wembukeli ekhaya. Isigubhu nje yiselo ekade lilinyiwe lakhishwa lezinto mhlawumbe umuntu alihloniphe abesenza leyo nto. So ukugijimela ukuthi uyofuna isigubhu endaweni yokuthi ngiyofuna isigubhu endaweni yokuthi leyo nto iyodwa yinto engasho lutho. Into ebalekile ekufanele uyiqikelele njengomuntu ukwenzela sure ukuthi uthola i-empowerment. I-empowerment ukunikezwa amandla azokwenza imali ukuthi ikulandele. Mawukuthi ke uyadayisa izokulandela imali through ukudayisa. Mawukuthi wenza ibhizinisi izokulandela imali through ukwenza ibhizinisi. Mawukuthi wenza umphanto othile, niyazazi ke nini imphanto eniyenza, asingeni ke lapho ke thina la kaNdlovu. Kodwa you need power to empower you. Ake ngikhulume ngombuso wamanzi ukuthi umbuso wamanzi uyini, uhlukene kangaki, wenzani empilweni yomuntu. Umbuso wamanzi unama category ahlukene, kodwa mhlawumbe ngizomenshina 3 or 4 for today ngenza ukuthi ivideo ingabi nesikhathi eside. Kunombuso wamanzi la khona umuntu esebenzisa khona inkosazana ukuphakama. Kuchaza ukuthini ukusebenzisa inkosazana ukuphakama? Inkosazana uma uzoyisebenzisa ngesizulu kuthiwa umlenze munye, abanye bathi inkosazana yamanzi, abanye bathi imermaid mebeyichaza leyo nto. Baningi abantu abasebenzisa imermaid. Isayini yokuqala yomuntu osebenzisa imermaid most of the time kuvamise ukuba yilabantu laba kulezi zinto lezo social media. Imermaid uma uyisebenzisa ifuna sengathi ungahlala ugqamile, engathi ungahlale umuntu osemehlweni abantu, ogcwalayo, ospendayo. Imali yakhona mayifika ifuna ukuspendwa. Kodwa ayikho good for umuntu one intention yokuthatha isithembu in the future, ngoba kuyiyona especially uma umuntu wesilisa iphenduka ibe cishe ibe njengonkosikazi. Iyakuvumela ukuthi intombi zibe khona, kodwa ayikuvumeli ukuthi ube busy ulokhuzaneni ube nabafazi abaningi. Ifuna ke mozoyenza ube nendlu ozoyakhela yona,
ube nosuku futhi la khona enazi ukuthi ne-appointment la lifika khona nikwazi ukwenza khona. Kunama sacrifice ke owenzayo uma uzo-initiate kuyo kwenziwa ama-sacrifice awu-11 ngeke ngikwazi ukwachaza evidweni, but umuntu ozongena kuyo umuntu ofanele azazi ukuthi kunezibophezelo azenzayo. Most of the time ke iyathanda futhi uma uzo-involve kuyo uthola ukuthi uba ulokhuzaneni, uthola ukuthi uma uzo-involve kuyo uthola ukuthi kuba ne-contract oyisayinayo yomcebo makuze impilo yakho iphakame noma isizakale. That is contract number 1 ngombuso wamanzi. Number 2 mase uba khona inkanyamba embusweni wamanzi. Inkanyamba embusweni wamanzi isetshenziswa kakhulu abantu laba abafuna ukubusa by force, ngoba ekubuseni kwayo kuba khona abantu abadestroyayo. Isikhathi esiningi mawuzophakama ngayo kuthwetshulwa izinhlanhla zabantu emndenini, kuthwetshulwa izinhlanhla zabantu abasendaweni. Uthola endaweni unomuntu oyedwa nje ophumelelayo, kodwa meke wahlala kuleyo ndawo amabhizinisi akaphumeleli wonke ngoba into vele esebenza ngemfulo emkhulu. Uyakwazi ukuthwebula izinhlanhla zezindawo amabhizinisi akuleyo ndawo angachumi, kodwa uthi kuba umuntu oyedwa ochumayo. Futhi uma ezonyakaza saka noma dinwe lo muntu leyo nto leyo ibe ne distraction. Ngolunye usuku khona omunye ubaba engimaziyo, lesi story engisaziyo lesi concerning ukuphakamisa umcebo ngenkanyamba. Lo baba lo wayekhuluma lenye ikhehla eliseMozambique. Leli khehla leli eliseMozambique alisazi isiZulu, kwakhona umuntu oyutolika eloke esitshela ukuthi akuhlanganiswa amakhubalo kanjani, akuhlanganiswa amakhubalo kanjani ukwakhiwa isithwalo. Ngalo suku ezophuma ngalo in 3 days before iphuma kwavedane kulendlu esasisebenzela kuyona kwagcwala amanzi, kwagcwala amaxoxo, into esingakaze sibone mekwenziwa lo msebenzi wenkanyamba. Lo mfo lo okade sitolike lo dani wahlanya singasazi manje ukuthi lento fanele icontrol kanjani. Kwavedane ngosuku lesithathu kwaba khona ife elikhulu phezulu kwalomuzi la netha almost 3 days. Lefu lelihamba layophonseka ezibeni esikhulu. Lo baba even today waceba, kodwa ecebeni kwakhe abantu ababenamabhizinisi around ayewa 1 by 1. Kwaba uya even namanje ukuthi ngeke ngisho igama lendawo ahlala kuyona ngoba angive ngiqonda ukusho njalo. So umbuso ke wamanzi uyasebenza futhi kuleyo level. Mase kuba khona umbuso wamanzi esenza lento ekuthiwa idlondlo. Idlondlo ke yona it's a peaceful, i-peacefully, i-powerfully, i-attractive wealth, i-protector izitha. Kakhulukazi isetshenziswa abantu abayimakhosi, abantu who are willing to build legacy. Ingakho kwenye video yami ngizwa ngithi mina uma umuntu efuna ukuza kimi, because mina I believe ekuphakamiseni umuntu ngendlondlo mase ngihlanganisa nethonga lakhe izinto zakhe mase ziyaphakama. Yingakho ngeke ngithi mina umuntu ukufuna uzami akuba umuntu okhathele inhlupheko, because uma uphakama ngendlondlo imali yakhona akuyona imali yokuthi uvedane isplash, kodwa imali yokuthi wakhe legacy. Umuntu osuke engekho already ukwakhe legacy akadeserve ukuthi asondele eduze kwami ekuthiwa ufuna ukuphakama. Umuntu ozothatha imali ayimoshe emaklabhini nani engena property engenani, lo muntu loyo futhi akadeserve. Shortly nje ngizoke nginithathe mhlambe ku video elandelayo ngiye nginikhombise nje iproperty egcekeni, nginikhombise izimoto ezikhona egcekeni asipheleleke zizonke ngoba nginama business nama sites, kodwa nje izimoto ezizobe zikhona nje just ukuthi nibone ukuthi makuthiwa kukhulunywa ngokuba nemali noma kukhulunywa ngokuphakama noma kukhulunywa ngokuthi uya empowerishwa kukhulunywa ngani. So into engayisho ke mina mlaleli, I can introduce you embusweni wamanzi ngama levels ahlukene. Singakunikeza ke mhlambe sikunikeze sikwenzele isikhwama, khona isikhwama just njengalesi sami, imali nje ihlala ikhona, kwenzeki ngabe ikhona, kodwa fa uhlala usigaxile umuntu wesifazane umuntu wesilisa, noma sik-empowerishe ngesigubhu, kodwa isigubhu nakhona fanele wazi ukuthi manje fanele uhamba naso, noma sikwenzele i-necklace or i-ring or sikwenzele i-wash, kodwa leyo nto the aim is not ukuthi lezo zinto, but the aim ukuthi wena wenza imali ube empowered for money,
uphume entweni ekuthiwa ukuhlupheka. Yebafethu ukuhlupheka kumbi, ayikho into embi njengokuhlupheka. Ukuhlupheka uke uhalela ama-ribs uyithuke udla igwinya ngenxa yokuthi kuno-10 rand ephaketheni lakho. Ukuhlupheka uke uhalela ukuhamba nge-Mercedes njengoba igcwele nje ama-Mercedes lapha kwami emagaraji. Uhalela ukuhamba nge-Mercedes kodwa uyithuke uhamba nge-Tez ngenxa yokuthi uno-30,000 kwi-account. Ukuhlupheka kubi uke uhalela ukuhlala emhlanga. Uyithuke kodwa uhlala eNtuzuma noma uhlala koLindelani noma uhlala kulezi ezinye indawo. Hayi ngoba kukuthini. Inkinga isifiso sikhona but amandla emali akahlangani nesifiso esikhona. So empilweni ke akekho umuntu ophakama engazange athola amandla okuphakama. So amandla akhona emarine power yokuthi ikuthathe kule level okuyona ikuyise kule level okuyona. Omunye uzobuza ukuthi ke baba umprofeti mangifuna uku-initiate ngiphakanyiswe imalini edingakalayo imaphi ama-condition akhona ibuphi ubungozi obukhona ibuphi ubuhle obukhona. Okay, ubungozi obukhona abukho in terms of uma uzokhetha lo hlelo engilishoyo because it's something peaceful, it's something powerful, it's something for authority. Ubungozi buqala uma into uzoyenza ungayihlanganisi nethonga lakho. So leyo nto ke siyenza is very safe and into engiyithanda ngayo imali yakhona iyashesha kuyona imali eshona le ishonele. Kodwa ke into efanele uyi-understand ukuthi i-lifestyle yakhe iyashintsha ngoba awusaphili i-normal life. Usungene in another kingdom. Kuyinoma yiphi kingdom there are rules and regulation. So you need to understand that. Ngiyacela ke uma ukuthi interested lento engiyishoyo ke njoba sisayi ngilophuzaneni inama category. Khona category ka20, khona category ka50, khona category ka100. Kodwa kulabantu laba abafuna icategory serious lika 100 kule nyanga before kushaya December ngizokwenza especially sika 35,000. But after December siyabuyela ku100 nje straight because sisenza something efficient. Mina ngikhuluma ngento ekwazi ukuthi mawuyenze kahle wayigcina kahle imiyelelo yakhona ngendlela eright. Even ngisho imali uyavuka ekseni ikhona. Leyo nto it's possible, leyo nto it's real. Sizokwenzela futhi proof of before uphume endlini. Kodwa angifuni abantu abangekho serious, angifuni abantu abayingane. Mekethi ingane ngisho iminyaka, ngisho umuntu mina ozothi mase ethatha umcebo la ekhaya simbone manje gijima ko Florida gijima le mali okwakhe legas. You can take ungaya emahotela, ungaya kuma holidays njengami nje ngo December ngizoya eDubai 1 week. So into enjalo uyakwazi ukuzihamba but fanele uqikelele ukuthi you build ilegacy. That's all I want and ngifuna abantu mina aba serious abadinga umcebo. uNkulunkulu akanibusise siyabonga. Amen. Is there Black Life TV?